Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngento ejule kakhulu ukuze makuthiwa khona into ejulile ile ngizokhuluma ngayo la emhlabeni zu2 izinto ezishaya umuntu omnyama. Umuntu omnyama kubalekile ukuthi uyibuke le video ilalele. Umuntu nje omnyama African kubalekile ukuthi uyilalele le video ibuke. Zo2 izinto ezishaya umuntu omnyama. Njengoba sinenkinga engaka, njengoba sinokuhlupheka okungaka, njengoba sinosizo olungaka, njengoba sithwele kanzima kangaka, sishawa izinto ezu2. Njengoba siyinhlekisa kubantu bezizwe besicindezela behlela entanyeni, sishawa izinto ezu2. Number 1, into yokuqala eshaya umuntu omnyama isibongo. Philile abantu, isibongo samshaya umuntu ukuthi ungabi ne-identity. Yabo if ngina-identity awazi la uya khona. Ngisho ukuthini mengithi isibongo? Ngisho ukuthi abantu abaningi they fail to identify ukuthi uphethwe kuphi. Umuntu agijima, umuntu afike umuntu azala ingane la bese ethi hayi ke ingane idinga isiko la kubo kanti ubaba akayihlawulile. Ayikho into kanjalo, ayikho into kanjalo, ayikho. Ingane ngifuna ukuyichaza kahle lento. Ingane ayihlukani nonina. Ingane iphethwe la kuphethwe khona unina. If kuukuthi ingane izohlukana nonina khona usiko kumele ukuthi lwenziwe, ngizoyichaza. Ngizokwenza ama-examples ukuthi ingane ayihlukani nonina. Awukwazi wena ukuthi wena ungafika umithisa intombazane uyizalisa ingane bese uyagijima uthatha ingane uyayibika emsamo wakho, uyayibulala leyo ngane. Leyo ngane ibelonga kumsamo lo unina aphethwe kuwo. Leyo ngane iphethwe la kuphethwe khona uma wayo, which is ikomalume. If ingane kumele ukuthi iphathwe ngaphansi komsamo wakho, kumele ukuthi uqale ulanda unina uzomfaka emsamo wakho. Ingakho ukukho into ekuthiwa yini? Ukuganwa. Kumele uqale ulande unina ukuze ingane azoyizala kube iqonde vele kusuke yakho, kodwa ukuze ingane ikwazi ukuthi iphathwe ngaphansi kwesandla sakho noma ngaphansi kwesibongo sakini, kumele ukuthi uqale ulande unina uzomfaka esibongweni sakho. Athi uyayizala ingane, usezala ingane enjani? Ephethwe la ekhaya, emsamo wale ekhaya. Ngikwenze lenye example ukuthi ingane ayihlukani nonina. If umuntu osifazane eganile, yazi eganyela esibongweni esithize, mhlawumbe bese yaganga athola ingane komunye umuntu wakwesinye isibongo, leyo ngane ibizaphi? If umuntu wesifazane eganile bese yaganga athola ingane komunye umuntu nothi kumkhonyana wakhe, leyo ngane isuke iphethwe kuphi? Iphathwa la lo muntu wesifazane eganele khona. Ngobani? Yila isuke ephethwe khona. Ingane ayihlukani nonina, iphathwa la, ayiphathwa komalume, ayiphathwa kubo kwamuntu wesifazane ngoba wakhishwa khona. Angithi wayobikwa kephi la eganele khona, so ayiphathwa khona. Iphathwa kuphi? Iphathwa la eganelwe khona, kube yakhona up until kwenziwe usiko lokuthi ikhishwe lapho. Ingane ayihlukani nonina. So if ufuna ukuthi ingane uyihlukanise nonina ukuthi izophathwa ngaphansi kwakho, mhlawumbe ungekumthatha, that is why kuyihlazo, kuyichilo, kwamanyala ukuthi usukela intombi bese uyayimithisa, uyiphuca umntombi bayo bese uyilaxaza kanjalo. Leyo nto nje leyo icala elibi. Ngisho ungakholwa uthi uhlanjiwe kunjani aliboli lelo cala liyama nje. Ngisho ungafa likumele nje up until li-attendwe, lilungiswe lelo cala. Yabo, ingane ehlukani nonina. So abantu abaningi iyabashaya lento lena.
So kunosiko ekumele ukuthi lenziwe-ke if ukuthi ufuna ukuhlukanisa ingane nonina. Number 1 kumele ukuthi uhambe uye kubo unina uyohlawula, uyovuma okokuqala ukuthi wenza icala, wenza into eyamanyala, into engabengamele ukuthi uyenze. Ufohlile esibayeni sendoda. Musuqedile ukwenza lokho bese uyayilobola ingane, uyayilobola ukuthi ke iyophathwa ngaphansi kwesibongo sakho. Kahle kahle futhi indlela ekubekwa ngayo kuyokusho kuthiwa kumele ukuthi ukhiphe inkomo ezilingene namalobolo. Kahle kahle usukuphoqa ukuthi mthathe unina ngoba ingane ayihlukani nonina. Ayibusisekile into kanjalo. Ayibusisekile into kanjalo ukuthi uhlukanise ingane nonina. So abantu abaningi leto yesibongo iyashaya thina ama-Africans because senza ngokubona kwethu, senza ngokuthanda kwethu, kugcina sekonakala izinto eziningi. Into yosibili eshaya umuntu omnyama ngizoyichaza futhi nayo ku part 2. Ngiyabonga.